Qhubekani wakwamlando uthi sawubona donga likamavuso. Hayi uyageja bafu. Mavundla nje omunye umuntu othi Molase, uthi Nonduku, uthi Rhwayiza, Mthimude, Hlanganiso. Hayi ke. Ubusuthintileke lapho mfowethu ke. Ngingizweke kuthiwa sihlobene nomlotshwa. Noma ke besingakaqinisekisi lokho. Ikakhulu nje umuntu bengakahlangani nodade wabo bakhona komlotshwa. Kuthiwa futhi ke sihlangane noma zibuko. Izizo zonke izinto lezo kusafuneka ukuthi siphinde futhi siyiqinisekise. Goodman Manqobo uthi Molase sibongile zethu angiyikhuluma indaba yenkonzo lawe wesibongile zethu. Ngiyikhuluma nje ngalesi sikhathi isihloko senkonzo nje uma ku social media angifisi ukuthi siqhame kakhulu ngezathu ezithile. Mhlawumbe usuqaphelile nje isikhathi esiningi mangena la ngena ngehloko eziseceleni. Sabona ke makhula kancane uyaphila mnethu khona noma sicolise molo tatami uThomi Mncango ukhona naye nankuno Lazaro molo Lazaro Lazaro ay ayahlupha mfethu hey sabona mamncanga yaphila mama aze ngakukhumbula ngisakwazi Thobile Mzolo yaphila sezimhlophe bhembe ini ke wesathi inwele ayiqinisile futhi ukhulekile asiphile ke wemhleze bemusho uPhethila Bell uthi ezikamashezi sho kahle ke futhi lapho umuntu ekamashezi usho kahle awangisamazi uDali bakithi ake nimbizele uDali phela ake nimbize la nimtshela ukuthi indoda yakhe on sabona wemanzini uphumi uthi Vundla Smolo unjani buto mdala yaphila kodwa mfethu kusho ke uzweli yaphila ngane yakithi umshengu udonga nangoba udonga lomavuso sobona mfo yaphila ngala wethu swelihle umfowethu laphana uthi ke kunjani buto mdala lalela mfethu angaze yibone mina insizwe ngaka niphile nje ngumqemane mfethu angishoti ngalutho lokuthi ke kagcina nje ukufunda mfowethu kwemukela ukukhona siyizithi ke nezinsizwa hayi asidla ukukhona singalokhu sikhalela izinto mfethu esingathi azikho ukuthi singaze ke manje kuma impilo ngoba nakho wena kungekho lokho ubukade uthi uyakufuna so nje mfethu hayi ngiright nje ngiyaphila impela nje Tsotetsi uDakhelihle yaphila nana hophu kahle ke sithando sami sabona njani webo uyena Tsotetsi vela phela wedala uPhethila Bell nge-notification sengiphakathi ekhaya kwaMavundla kusho uLwandlekazi kayami yaphila uLwandlekazi ya bafethu mama ukuthi umhlobo wami yezwa yini uma ukuthi nje umhlobo wami ngicela ukuthi uyi-activate le shandisi ukuthi imangiba on uvela ungene yabo ya into njengale nanenza icontent ini namashezi kusho makhulu kancane angazwe bafoni ucabanga kanjani uyakhuleka omunye level 4 balokhulekayo yangizazi nalezi zinto zokukhuleka phela nokungakhuleki ngizazi mina awuthi mfonela uDali ngifuna umntwana indaba ye content isiyangicika nje sengihluleke nawo uyibamba ngoba ngazi ukuthi manje kufanele ngize ngiphendule ngithini ngiphendule ngithini manje ngathi kini nangisayiphendula lona manje mawukuthi umva kwezinye ke wena ufika late hayi angisahlangana okay abantu abanye bakhona TUT sikulalele Buterese Eden student eSunnyside samunani TUT samunani eTshwane ePretoria niyaphila lapha eSunnyside
ya ngiyakwazi lapho zasike sizi lapho sisebancane bafana awu sisebancane sezinkeshembe ezincane sizobheka lapho ingane zako TUT ingane zako UP sifika ngisemuhleke lapho ngangisasulekile hayi manje ngoba sengimawalu nje siyabona manje hayi nyeke yambili sangikhulile bafona angeke ngisaya esalisadi sengivela ngewindi nakhona eback seat ngidriviwa ngivele ngemuva ngithi hello bokelkel hello bopoy kose kuyizingane zami konke lokho kulapha eTUT uphikelele kuphi uphelele konina uphelele konina abancane uyabona so-ke ya ikanjalo into yakhona kodwa ke sambonani nonke nakuwo wonke ama-tertiary institutions alaphayana eGoli ko-Wits ko-UJ sambonani sikulalele Vundlazi seGoli eFoslo eFoslo sinenhlanhla nasithathela ubhuti lapha eFoslo ubhuti wahambela lapha eFoslo safunje ugxila kakhulu kodwa ngiFoslo hayi mfethu hayi imnandi le voice ebusuku usho uThobile Mzolo yakhona ebusuku eThobile yakhona ebusuku mawufuna nje ukuyishushuzela kamnandi between 9 and 10 kodwa ke kusukela kusasa ngomsombuluko sesizoqala ngo8:30 because kunama-interviews amaningi abalulekile abafowethu abafisa ukuba ingxenye cishe yemkhankaso esisuke siyenza so ukuze-ke mhlawumbe sikwazi ukuba-accommodate bonke kuyabaluleka ukuthi-ke sizame ngayo-ke indlela ukuthi isikhathi siselule ebese sabelana ngaso evenly yayo izinto engiyishoyo and fairly ile nto ekuthiwa evenly and fairly molweni ke bhuti Mavundu yabulisa eGqeberha molweni eGqeberha kwaXhosa.com niphilile eGqeberha efondini benifake iposter izolo na noba izolo elinye ndisehla ndehlike ebhanoyini ndithi molweni eGqeberha ndifike nge-private jet uyandiva bo ndihamba khona kwaXhosa.com Bosu cimba ke ndingumntu nje ndingumntukazana andingomntukazana mna fondini ndifika nge-private jets fondini ndilende ndithi molweni apha eGqeberha nithi nuthetha niyathetha okanye nithule BU siyabonga Nxumalo kunjalo nje sabona wezulu fonela udali phela kusho uGcabashi nazi nice icevi nazi nayisicefe shem baby wedali kuthiwa nge-live la kuthiwa ngufone le ngane should ayisangithandi siyangidrop analo baby Wophe kuthi nge-live lana kuthiwa ngufonele ungene. Baby okay ngeza. Uzanini ngoba phela manje sengilindile kade ngifikile sengoze ngehle. Wethela. Ngoba ngiyiphezulu kanjena. Okay baby ngeza manje. Thank you very much. Love you so bad. Hayi baba. Baby. Hey ngiyavala manje lo ucinga mashezi. Angisona mina ngena wayo mhlambe uthintela ukuthi mhlambe wasemadolobheni ufune mina ngizotshelwa ukuthi ngoba usuthe wena nami sekufuneke ngithi ngiyenze ngiyakuthanda nje ngikuthanda ngama-terms ami ngikuthanda ngawo ama-terms mangizwa ukuthi angikutshela ukuthi ngiyakuthanda manje ngiyakutshela ukuthi wena ngane wena ngiyakuthanda wena yezwana kodwa hayi futhi manje ukuthi manje wena mawusuthe wena uyangithanda nami sefuna ngithi I love you ngikopela kubani mhlawumbe lo nkulumo ngiyikopela kubani uNosipho Mphazima uthi ke sikubukele nathi Nelson Mandela eGqeberha molweni Nelson Mandela eGqeberha konje eGqeberha kukho ndoni kukho iFort ne iFort Nelson Mandela campus andano Nelson Mandela campus ina iFort ine no iFort ine East London campus ibe nandoni lenenye into ziyakhona
Andisayikhumbuli ngizonikhumbuza phofu. Sawubona bhuti kusho uNontuthuko wakwaDlamini. Hello Nontu, uyaphila? Sibukele nathi eXonxa. Kube eXonxa amazolo. Yini bukelwe Eastern Cape yodwa ke namhlanje. Molweni eXonxa. Cebo kuhle naphi na? Nje hawu nangu mabhebi sengenile. Awutamfonela. Oh, Alice Campus lapha uThando Mhlabeni, Alice Campus. Nami ngiyibukile la eXhobo. Baby awuveze. Awuthi ababoni ngizobasitha wodali ngizobasitha. Awuthi nje krephu. Angithi sephu nje cha. Yabona mama. Baba, Njani? uthe ulive. Ngilive. Atumfonile. Bengilive. Azwile ngathi ngithi ngizombela futhi. Wena mama yini entathu ucabanga ukuthi mhlambe mina ngizoshuta I love you too lapha ngwabantu ngenza inyoni. Awusho khona ngifuna ukizwa. Angeke. Baby. Yeah. Uzuthi njalo wena ukhuluma nami ukhipha ulimi. Nansi enye into eyayenza. Uyabo wena yithi nguhlabela, ngicela ukuhlabela ukuthi hayi ngilinde phela nansi into ebuyixakeka. Ubungafuna ukulalela. Yezwa. Alright, yeah. Wena uzuqomile wavela wabonakala ukuthi usuweak kakhulu, yabo. Wena wawusunokusho izinto la ezizokwenza ukuthi nami ngibe weak mangikhuluma. Uyayiqinisa ngithi wo. Kanti izinto vele ngangibona ukuthi anginankinga ukuthi ungazisho kodwa ingathi ungazisho singasese. Yabo njengoba nje manje uzongena la uzongihlebela uthi angizelana. Angaze ngisho baby ngithe bukalana. Ukuthi angibuke ini? Ubuka ini ngoba leyo nto iyona nto eyakubambisa wena. Bukalana baby. Ngase ngiyabona ukuthi hayi mhlawumbe ku right lapho khona nephinifa lakho lelo. Sabona Molas. Uyaphila mama? Baba njani? Phela ngenzela bona nje hayi ngoba uthini bathe la bengibona ngingenela bathi angifone manje nami sengida ngufonele inkosi yami ngoba khona umunye wade ngibuza lana le question isiyangicika nje baby siyanginyanyisa. Bathini baba? Hayi nje uyayazi iquestion enginyanyisayo vele uthi angiblock ase ngivele ngibablock abathi vele ngibablock yabo nje uthi uyahamba webaba bethi hey wena ngomtshela ushudo. Hayi yabo nje mina mfethu namanje ngisasho angikufuni ukuba yi-celebrity ngicela nibe ama-celebrity nodwa sisi. Baba wayifaka mina. Uyabo nje manje mina ngisakwazi ukuphila impilo yami mashezi mangingakutshela kahle yabo nje ngeke ngithi ngiqhamuka nje lapha nje emall lapha epavilion mhlawumbe uthi ngihamba nje nesihlobo ngihamba nomzala sekuyothi sekukhona osezongihlebela athi samshela manje wazi ngani ukuthi ubalwe ngihamba naye. Nami ngithi ngihambela nabafowethu ukuthi uyazi uvundlaza uthi la imemezi intsha imemezi. Usuhamba nabaphi abafowenu wena? Ubhuti bani ngoba wena ubhuti wakho uyedwa Mavava. Ubhuti Mavava nobhuti Potso. Kuphela akekho umuntu phela ongamazi uPotso akekho umuntu ongamazi uMavava kuphela. Woba labo omzala ke baby ngihambele nomzala ke sibelo bemeza baby. Umzala ungibambe ngengalo baby. Leyo nto oyikhulumayo kufuneka uyikhulume ngophapha. Ngoba siphile ezweni elibi labantu abangasathembi lutho. Yezwa yini? Njengoba besuke bekukhuza baba abantu la Lindeke sisi ngilindeke nje ku-address ngiqede. Abafana bendawo baby. Eda. Mana baby ngithi ukuthi ngihamba nabafowethu basendaweni. Somuntu eselokhu ethi uvundlaza uyazi ukuthi bakubamba ngenga mina ngiyanqena ukweqama lo bhodi.
umuntu sengibanjwe ngengalo lemoli njengoba nontwana mangihamba naye hamba ngimbambile sengibanjwe ngengalo sebelobe ekhuluma ngemkhuba kashokoledi nje ukuthi ngaye ngafunda ushokoledi baby sebelobe ngiqina-ke ngusumbuka umfana kanjena emehlweni uzomthola uvundlasi ngimbuka mfana ngaya mina ngithi ngithanda ubaby abantu beze bengincome bethi kodwa wakhetha uvundlasi ngithi mina kusho mina bencomela ubaby yabantu baby bethi kodwa ukhethile uvundlasi ngithi ngokabheki-ke mina singishiqizele ngithi Suqedile. Suqedile. Yeah, baby. Singakhuluma mhlawumbe. Musukuhlina bethu abantu wakhe babu kusho abantu bethi yakhetha ivundlasi kusho nobhuti abadala bethi iwakhetha ukwethu ngithi kakhulu Usuqedile. Bantu sabona mwelazi phila babwenta zami kodwa vundla ngivane ngezwe ngidlula nje lapha mina udalike lo mina mntakwethu kodwa ubani obengangithanda adlule wena ngiyakuzwa Thonono kahle ngangibambisile nje lapha ngithi akangibambele lokhuzi futhi-ke wevundla amuthu amagunda no-5 ebafazini la eThekwini lalela seyixoxa sobabili ngiyakuzwa kodwa awukhulumi wande ngabantu basemzini uthi kampu uvale ubese ubadedela ngoba bazosala bekukhuluma ethi wazi wakhuluma awukhulumi wande uthi kampu wedali mntakwethu sokhuluma eceleni mana kancane mama ngiyeza kuwena babe le 2 minutes vela sizokuhlala mntakwethu balimaki ivalwa mike la awume ngibona mntakwethu lapha ezansi kunawo uphawu lemike lapha ezansi awulibona co-host Mira flip ara thula nje naku ukuthi pause live pause-ke pause impela your live will freeze after you pause sabona ngibona ngiyakuzwa ngiyakubona hayi mala ake ngilinda futhi ngizwa ngibona icishe saqhubeka sakhuluma nofowethu lali yes pause or remove background noise mute microphone yebo mute wait guys ngikanga ngaye ngithi ngiyakuzwa angisakuzwa usho la yasito usho la nje ukuthi yabona ngangicebe ngithi angiboni okay guys ubona ave maseyihlinisa ebetha abantu akhetha uvula qedwa masho nila ehema Samani guys comment section niyaphila kodwa siyanikhumbula bengithi nje sizonikhumbuza nomntakwethu ukuthi sikhona phela mzukulu ngiyaxolisa sikhona guys seniqala nokufana manje siyabonga sikhona siyangiphoxa ngoba manje ngithi sekuvela ubabuye ingane nowekhethu uyayihlinisa abathi nokunye khuluma uqedeke ebhuti siswa abantu ngithi mina bethu abantu silinde kudla mkabateli kodwa uyamazi ukumenza athambe noma ngabe ngithiwa uyayihlinisa awuvele ngisho ngakuthiwa nje uyayihlinisa ngivele ngifika ngithi kuyadliwa lokini
ayafana amazabo bafana nokufana-ke siphephelo ngivele ngithi ya ayadliwa lokini usethi umntawethu mama fulani imtshele ukuthi ibhede yami ngoJuni alikwidi imtshele mabiyela thank you sorry nitshele umntawethu ukuthi ibhede yami ngoJuni ngicela iMercedes le yakhe ngiboleke yona ngabe ngayo usuku lonke ngabe ngayo oh ya i-10 sivale mnyanga ngifuna ngicela lo ngoma ebuya June 18 Nkosi miyeke bakithi ehlini simthanda ehlinile hayi nina phela mina ngimthanda ehlinile hlala unprocess let me block you again Yeah, baby. Baba wayekelana ungenza umoderate wathi mina ngizoblock abantu bakho. Hayi wawublock abantu mfethu. Angithi manje mina ngiyakwazi abantu baxolela wena ubaxolela abantu. Unonya. Baba ngixoxulele. Ungaqaleke ngisafuna sibuyele kulesa kuyanti lesa sihlokwana. Walumya. Seyumalo. Mana yabo wena Selo sengingena senibanenge ke manje mngani. Seningana ke nibanenge. Seniyanginyanyisa. Sengiyenyanya. Siyaxolile ngokuthi transfer. Ngifaka la lokho zane. Wama manje? Buene. Sasa. Okay, sure. Ya mama. Wala, ngifuna ukanda umuntu baba. Mara pho uya lokhu ufuna i20 noma ufuna i10 naku uthi uyazala umhla 18. Hayi we mama kodwa ngizacela ungicela before sikhuluma ngale yonto ibirthday yakho yazi ngizokwenzani vele wena. Ngifuna mina sikhuluma ngale yanto yabantu yazi iyengiphazamisa kanjani le yanto ebengisakhuluma ngayo yabantu abangibangela isicefe khona omunye ngake ngambamba esecashe ngephila engishutha nginyuka ngama-skeletors elokuzaneni egateway ngixoxela baba ngafila kabuhlungu mama ngoba le yanto yamkhumbula uPrincess Diana noma wawusemncane but baba usho le yasebhalitho la wangitshela yona ukuthi manje yonke impilo esengiyiphila manje mina sekufuneka ngihambe ngishuthwa bafethu ngeke mina angisathandani nomashezi angisathandani ngoba manje mangihamba yonke indawo la ngihamba khona sekufuneka ukuthi ngichaze ukuthi ubalwe ngihamba besides ngangade ngithe ngizothandana naye yedwa mina umashezi ngade ngithe ngizothandana naye yedwa mhlampe mina ukuthi manje khona-ke kusho okay fine sengayona intombi kodwa-ke kwakhona kuba bekuthiwa yintombi kanti ngathi ngithe ngizothatha yena yedwa ngoba ngangithe ngiyomthanda kuze kube sekufeni and webhebi ba-wrong because nami mase ngihamba nomzali it's not like mina ngathi ngeke ngize ngenilanga ngihambe nomunye umuntu ngeke beze bengibone sengihamba nomunye umuntu ngenilanga it's not like ngathi mina ubhebi ngisamthanda vele kodwa phela ukuthi ngendanga sengeke ngisashintsha ingqondo ngingahambi nobhebi sebenze ngathi zishintshile nengqondo ngiyaxoxa baby siyaxoxa phela zishintshile nengqondo mani iyakujabulisa ndisha ngosi lento bengade ngithi asiyikhulume njalo wena yokufuna ukulokhu uyiqhathanisa nawe qhathanisi-ke mntakuthi siqhathaniswa abantu lento engayifuni ngiyazi ngoba mashezi uma ngabe kuthiwa namanje uyiqhathanise nami into engiyenzayo nawe uyayenza into engiyenzayo nawe uyayenza uzophela nyamntana mana sengikhipha yini uma kuwukuthi nje ngiyenza nawe uyenza ngiyenza nawe uyenza uzoguga umncane utani bunga yeah
beba phela sisanda kubuya emoyeni. Ngisenamahlonyana sisanda kubuya emoyeni. Manje abantu bashoyo lizandlobo yotsondana. Ngifuna ngenzeni ngidanseke mina. Udansile kancane. Hayi. Engithi nami ngiyibamba ngoba ngiyayibona sekuthi angithi. Ngiyabona yena. Ungenza isiyoyoyo wena ngane ngeke ngivume mina. Umntwana uthi akafuni mangikwenza isiyoyo wena baby. Vele kanti wena ubucanga ungenza mhlawumbe. Hawu ngeke. Ngesingawe wena mama ushuthi ngisuke mhlawumbe ngeactor la mangabe ngithi mina. Abanye bebengakholwa ukuthi lento engisuke ngiyisho mina iyona nje. Ngaphandle kokugcoba izinqe kuphela. Kodwa konke okunye mina engisuke ngithi mina ngibhenywa mina ngitsango. Ngisuke ngisho lokho nje. Njoba nawe wehluleka nje ukungibhema mntanami. Yini usuke wangibhema? Usuke wangibhema mhlawumbe. Yini ungayenzi intali yonke into la ethi. Mana uthi yonke into Engihlale ngi-advise ngayo abantu la ku-social media batshela ukuthi ma uyijongo wenza ukuthi umfazi mayethi wenza ukuthi nami ngiyona nje ngqo. Ngitshela phela into engake ngangena la ku-social media ngathi umfana ngayenzi ngayenza mina ngitshele. Umfazi engenzi isiyoyo. Yebo. Ngiyaba manje ungibona. Ngashizwe mama lokho ngilandela bani space ngihlala no baby ungicobaco wa baby wena isiyoyo ndezo wena ungayiqinisa yabona manje uyahluleka ukuyiqinisa mangisiboyo tsonto no ngicela utshela isiyoyo lizondo yazi uthini isiyoyo qala ukuba njengoba ungena naleli phinifa nje sengigijimeke nami ngayolanda iskiphe esibrown esimawalo ngokungazi ukuthi sibuthuvu benja njengalelo phinifa ubuyoyoyo ngilobonga ukuthi manje uhamba uyobuka i-interview yethu yaseStenga mhla kuna leya nto emakhosi sigqokile uthi yes noma masifaniseni kusho wena ilapho phela ngabona khona iyabheda ila engabona khona iyabheda ne ngamafa musuchaza ngagcina ngaye ngaphinda ungachazi ngoba nakhona sahlangana sasingatshelanga sabonana sesibonana ukuthi awu kanti sifaniselene sishutha lapha kaHlanzi ngamajakhethi uSihlanzi phela wayefuna naye ukuthi kuvele ukuthi abafana ihlala kanje bafana linde baby inkinga yakhe leyo ukuthi ufuna mina ngathi ngobhuti wakhe mawukhuluma mhlambe nami kufuneka senqakane emoyeni into engeke ngimele leyo nto mashezi funa mangikhuluma ungidedele ngiqede ukukhuluma ngithi kuwe lapha uSihlanzi ajize umsungqwathi usuqedile sengakhuluma sho kwaSihlanzi ibhotiki uSihlanzi wayesigqokisa ijacket yowesilisa ngoba azi kahle ukuthi izofika ihlale kahle kulomzimba futhi ke iqinisile owegolide bese ukuthi mayigqokwe abesifazana wathi izohlala kahle kuwena nakuwe owesiliva so ke uSihlanzi ethi mayebuka ukuthi mangabe egqokese kanje kuzofanele kwaba yilokho kuphela mntu hayi ngoba ukuthi asesifaniselana thina yabo so ke into engizama ukuthi kuyichaza kuwena ke yobuyoyoyo ke ileyo ukuthi uzothi mawuzothi mhlambe I love you bese nami I love you too into engeke uzuyibone leyo mashezi emadala ejudeni yangizwana naleyo ukuthi mhlawumbe uzongitshela ukuthi wena ucela ngikuprovele ukuthi ngiyakuthanda ngikuprovele mina uyazi wena ngiyakudala enye ileyo ukuthi wena ucabanga ukuthi thina sezofuneka sigqoke ngokufaniselana sigqoke ingubo ishirt la khona wena ugqoke ngabe isiketana sakhona leyo nto mina ngeke ngize ngiyenze leyo nto leyo uma leyo nto ichaza ukuthi kushuthi mhlawumbe nguthando kushuthi ichaza lokho mawuthi uthando yilo lolo lokuthi sifake ingubo ezifanayo ke ngithithize emva kwakho into engeke ngiyenze leyo yesithathu neyesi4
ukuyogrosa nawe mina ngabe ngena nawe ema-island lapha uthenga ukhari uthatha ubeke udedela ngilo ngilandela uthatha amaqanda awafuna ufuna lawa awulathi ufuna u-great bani lezo zinto lezo ubuyoyoyo lobo engingeke mina ngize ngibenze mashezi uyokwenza wedwa ubuye nokudla upheke uphake ngidle njengoba kuhlale kwenzeka nje ungiphakela mntanami ungiphakele ngingene uyangizwa Bana-ke Vundla buyoyoyo-ke lo awuyi wena ukuyothenga etolo ngihambe la hayi angikhumbuli sisi konje ziphi lesinga namhlanje Sunday ya yabo lapha emall lapha ePick n Pay ya sahamba sokuthenga bese uyothenga landela ngemuva lapha sithengele ingane ungilandela ngemuva kuphi size sifuna namanzi upambanisa nomvoti Southway Mall awukho Pick n Pay Southway Mall no Checkers I mean not Pick n Pay Checkers ulandela ngemuva sithengani hayi kahle sisi noma ungaze wenzeni noma ungaze uthi hayi sisi baba imali yakho ngikhumbula sengiyasaba ukuthandana ku-social media ilezi zinja ilezi kodwa-ke mama ngicela ukutshela nje iqiniso elimsulwa-ke nami ukukhumbula mntakwethu kodwa ngisamile futhi esivumelaneni sokuthi ngeke ngisaphinde ngikuveze ngoba ukuveza kwami kwangenza ukuthi impilo yami ime ngazakhela nanezitha mntakwethu yazi ukuthi wena wangilahlekisela ngama-crush anjani ayengithanda kanjani abanye ababe nethemba mama awamaphi hayi vele phela wena kufuneka phele wena wena uyakhohlwa ukuthi ngoba ngichazile akuyona imath le ukuthi okwenzeka ngakwa-left nakwa-right kufuneka kwenzeka akuyona leyo math leyo uyezwani mama ngithi mina akukuhle ukuthi ma uyindoda ube umgodi ungasanukwasha ngenxa yomuntu wakho wani wesifazane kodwa ayikho inkinga uma wena yabo Bana-ke uyakhumbula kade uthi awuzona isiyoyoyo angisona vele sengithe mina ubibiwe ngikukhumbula kanti wena qiniso mamana ngikukhuphe angisona isiyoyoyo leso akusona isiyoyoyo leso ngutshelile ukuthi yini isiyoyoyo uyangizwa ukuthi ngithini kwena ngutshelile ukuthi isiyoyoyo yini umuntu ozolawulwa phela futhi ukuthi mama ngisona isiyoyoyo akusho ukuthi ngingakujabulisi kwezinye izikhathi akusho ukuthi mina makuwukuthi khona into engivumelana nawe but hayi ukuthi uyohlala njalo mawuthi uyakhuluma sakuzwa-ke manje-ke nathi enye into ebuye inginyanyise ngawe njengoba sesilokhu ubaba mana wethini ubaba walapha emakhaya muhlekisa umfazi okwenza njani hey awuzi kazi wawufonelayo uthi hey awuzi umbuyi ungahlekani nje mina eshiwo umfazi ngalihleka nje hlala umfazi bambuza laba abanye ukuthi manje wena baba manje mayeshaya ihlaya uhleki nje wena uthi lona hayi ngiyahleki kuthiwa wenze njani mayeshaya leli hlala leli lokugcina othola kahle ukuthi hayi kufuneka ngabe manje uhleka sekufuneka ngabe kubuhlungu ngisho isisu uthi ngivele uthi ngivele ngithi othi baba ngithi ngithi nje uthi bese ngihlanganisa amazinyo wathi ngci ngikucelemba ngiyothesa uthi bese ngithi hey awuzi mashezi buthi bese ngithatha ucelemba lapho ubelethe emhlane ngiphuma uthi ngiyohlekani-ke lapho sengisegeyithini ukuthi hey lo mfazi uthini kodwa nje umfazi angathi mayeshihlaya bese nawe gegegegege siyahleka yabona
So nje baba ubheda ngokuthi awufuni no hayi mina abasheze mfethu enye into engenza ngihleke kakhulu phela ngalesa sikhathi ngangisakushela 2 sasisanda kuqala ukuthandana ngenzela ukuthi ungene emzweni yami nami ngingene emzweni yakho kodwa hayi ukuthi manje sizohlala manje sihleke ngathi ngumngani wakho nginabo abangani mina mama bayathandana mase ngize kuwena umntakwethu yazi ngizosenzonzani yazi ngizosenzonzani Kuthi angithi tshela abantu Mashezi tshela abantu uze uthi ebantwini ngiyabona umehlo ngiyabona make wafika ngizobona ya ngiyabona umehlo so yeah into enjalo mama izinto engazenzayo ngoba sonke phela mama mangayitho nje sikhuluma iqiniso sinawo ama-video akho ungakahlangani neVuvulicious sinawo ziyithombe zakho ungakahlangani noVuvu siyalwazi nje udaba lwakho futhi sinawo after usuhlangene siyabona ubufakazi nabo buyavela yabona ke lapho na ungakahlangani ne-shudest iyasho akho-ke siney'thombe ke nokwamavidiyo akho okungisimile kwakuvela phela ngoba unefaka uyabona masuthe shezomzi bethi kodwa lasuleka ivundlasi bethi liyajima kodwa vukani umkhaba liyajima mina bangalibona liyajima everyday kodwa liyacwebezela lisho ngomkhaba hey no-before no-after wevundla no lapho-ke ngeke nguphikise mntakwethu kukhulu okuhle noshintsho waliletha empilweni yomfana okunye wamqoqa kakhulu umfana wamqoqa kakhulu umfana wethu ubuyabe uvanzi nakho nje ukuthi into yakhona uyise ku-social media okunye phela kubuye kuyihlehlele khona ikhona nje wancimfa nje sabuka la escreenini wathi hayi ke sevele wanginyanyisa wavele wanginukela nje same time wavele nje wanuka nje same time so ziningi ezinye izinto wabuye waletha nephunga mntanami elenza ukuthi hayi yabo kodwa ke wasuyangiqoqa ngoba kusukela lapho nendlela yami nje yokukhuluma yashintsha ngazwakala nje ngithi ngumuntu omdala nokhuluma kahle nanezingane sekukhona lapho ngeke ngithi mangithi awunkosazana wazi wamuhle ngaze ngakufisela bakwethu athi hayi kahle bhuti kahle nje bhuti kamashudulu ngivele nginyanye hey owahle wena kashudo athi omunye uthola ukuthi mama inkulumo ngiyayizwa athi iyahambisana iyahamba inkulumo ngithi mase ngifika athi hayi khona besingaxoxa shem kodwa nje hey angifuni ukuyishanisa nabantu into yenu wafundla ngihlekani ukuthi omunye azama ukuyigudlisa imbuzi igudle bese egcina ethi hey kodwa mina wengekakuhlula uvundlazi ngithi abona nje kwakhona ukuthi uthi wena wengekakuhlula usekwehlula ungenaphi kule nkulumo nje umfaka ukhuluma manje kwakhona-ke kodwa futhi uthi angibize ngovundlasi kusho ukuthi uyangithanda ngisibonele esihle kuye kodwa nawe baba yazi ngithi nami sengithi ngizenza umuntu emcimbini sengiyisiqola vele kufike nje usathane ezimo womuntu athi uyaphila umuntu kavundlasi vele ehlisa wonke ama-kilogram ebese nginawo osukwini lokuthi ngibuka abantu bese nginyuka ama-kilogram kadala ngithi uvunda phambili mana usathanism umuntu othi uyaphila amashezi kavundlasi usathanism wehlisa ama-kilogram umuntu okubiza mami khamba kwethu ngisho ukuthi wehlisa ama-kilogram okuthi nginamathelwa into engekho right bese nyusa lawo ukuthi kuhlala uvundla hlala mahala enhlizweni yami udala hlala mahala la kuzoba siyoyo kodwa-ke inkulumo-ke imile lapho isekuthenini-ke umehluko wawenza ilowo omuhle
nomubi kodwa futhi yazi mama ngithi sengihleli kwisinqazo mntakwethu isinqazo sentokazi ngicela ukuchaza Ubanini isinqazo? manje mama ushuthi ngoba nakho ngisengithandana nesinqazo esiwena angisakwazi ukubona mhlawumbe lelo gama lesinqazo mhla sengihleli nentombi enhle ngisho nje. Alright ngicela ukuchaza ke mama utholthi ngiyangena ebhasini ayiseyinhle nansi intokazi isiphalaphala ayinayo inkani angithi mangikhuluma naye ikhulume phezukwami ayingikolozeli ilalela lento engishoyo ngikhulume ngize ngiqede ibuza ukuthi sengingaphendula yini baba Mavunda ngithi utholthi intombi nje enjalo yezwa yini lonto leyo. Okay khuluma mntakwethu ngilindile. Yeah iyenza kanjalo ke kodwa yona ke kushuthi nje kuyinto kushuthi ejwayele yona ukuyenza hayi ke sikhulumeke ngiyibikela nje izimo ke zasekhaya ngichaza nje nefiso ikhona yes ize ingiphendule ngomoya ithi Mavundla ayikho into oyishoyo engingayizwa futhi engawenza umqondo futhi nami mangifake icathulweni zale nkulumo ngiyayibona ngiyangena ngiyafanela inkinga angithandi ukona into yabantu ababili. Mana ke Mvundla ngisuke ngiqalana ebhasini ukubonana. Suke ngiqalana ukubonana ebhasini. Thola ukuthi ibhasi vele ngijwayele ukuligibela nayo ngijwayele ukuyibona ebhasini. Kodwa iyahlala ikhona ebhasini Isho nini ukuthi uMvundla sengaphawula bamavundla yayizwa inkulumo isho mhlawumbe ngosuku lwesingaki noma isho ngosuku niqala ukubonana? Isho everyday mangikhuluma nayo. Yathi nathi niqala ukukhuluma yayisho njalo. Phela ngithi mina lento ngithi yenzeka makuukuthi yona ifuna ukungiphendula kodwa itholthi ngoba ngisakhuluma bese yabo nje akuze ngababiki into enje phakathi kwami naye. Ngosuku lokuqala yathi sengaphawula bamavundla yakulinda wayibona wena cha impela ayinankani. Hayi ngiyayi leyo ngayibona nje siqala. Angifuni ukuyiqambela mama into le eyenza nje. Yeah. Ukubili-ke lapha kubantu besifazane uyabona owesifazane niyaqala ukubonana ebhasini sengiyayizwa inkulumo yakho nena sengaphawula bamavundla ubili uma ngemfana intombazane angikhulumi mina ngelabatheka nje ibhamame labona ugogo uzomthuka lapha ngumuntu wesifazane mina nje yabo inkani umuntu wesifazane idalelwe ukuthi bekhona uyabona loyo sewuvuma zonke ngathi umgcoba amafutha mama ungizwa mntana ayifunakala imbulu intombazane eyimbulu iye ngandoda seliphika ngami mama musuba namawa mana wemolasi namanje akakavumi ngendlela alikhuni ngayo bebelesheke le iye ngandoda yona yazi ukuthi mhlawumbe inyanga yesithathu manje ingapha ngakithi lokho sikubiza ngamaye ngandoda-ke sikebeleshe nje sibheke phansi sesintshontsho makuthi umendo yantshontsha kwakushiwo loo nto into kodwa ngibe ngiyinothisa ngaye mina mama engichaza izinto ey'ningi ngikhulume ngomuntu la ngazi ukuthi isihloko sethu esokukhuluma ngabantu ngithi mina kuwe into engiyiqaphelayo ngalowa muntu wesifazane yokuthi mangikhuluma kangiqine emlonyeni njengamadade futhi ucinelani phela ngoba kuyena owakho ufuna linde wena uqede uzocinelani nitshelani hayi lowana ngiyambona ukuthi ngisho singathandana ngeke ngiqine lo uyakhumbula nami ngingakofiki ngangaxini kuphi khona wawuzuthuliswe wobhuti ukuphi khona nginamavidiyo akho ubewuza ngisho nakubo bhuti kwaye manje kade ngukhuza lapho kubaba omncane usugamenge usayishela namanje le ntombi aphinde mama sayishela awuzwanga ngithe siyaxoxa hayi kuleka dala kunankinga ngingayijabulela-ke leyo ngoba iyakulinda enkulumeni kanti yabona nje kusho ukuthi into eyenza yabona kadala into ezenzakalelayo le nto ukuthi kube nomuntu omlindayo nenkulumo nami ngiye ngithi angizokanga babugumede usungaqhubeka nenkulumo achaze kube ukuthi phela sisuvumelana kodwa ngiyamlinda-ke ugumede engijwayele ukumfica njalo la ebus stop uma ngabe ngihamba nje ekuseni ngiya lapho ngiyamfica-ke ave shemerayidi loyabhuti sengiqhathanise sethi uyazi umkami mina uyazi umabani endlela anjani
uvele nje afika akhulume nami ngithanda lokho nje akangixini nenkuba akahlini uhlezi qeda phela ngogumela Natali loyana mangikhuluma nawe uhlezi esmile athi wazi wamuhle mashezi ngithi mina ngiyabonga wemnguni kodwa ayi nje sinoqondana impela bona usuqedile yebo so uthini ke Pogogo ngithi mina iyafana lento moyelase lento yokulindana kusho into ezenzakalelayo kumuntu njengoba nami kunogumede engimfica la ngiyakuphindela njalo wena ngane ngoba ubuye ukhohlwe ngendlela ubuye uphaphe ngayo ungakhompiti nomfana hayi asikhompiti mntakwethu izimo nje eziyeyiqondana yazi ngize ngigcina ngiphoqeka ukuthi nguvezela ukuthi ngingakanani selo uvala inwele ngoba ngazokundile ngayo Ngiyaqathisa ngiyaphoqeka ke manje ukuthi ngithi webaba wenze ukuze ucacele ukuthi ngingakanani kuwe sisi yabo ugumede into ayenzayo uyangilalela ngazi yazi ngithi ngihlanyathi ngichazwa iconsi lakho ngithi mina hawu kampela phela nje umfazi akabe nalo iconsi yo usuku Mashezi awufuni uvalelisa mhlawumbe manje soku1 sekuyisikhathi sokuthi uyotrader angazi ngizokuthiwa phela kutrade kunesikhathi esithile sokutrader mhlawumbe iyalamuzela ikhaleli ihambe yotrader ngoba sengikala ukungezwa kahle ezinye zezinto engingazisho ngawe zizodwa ngicela ukuchazela kunabantu besifazane Madlaba ababukela kuwena usukela siqala ukwazana kukhona ngisho nabadala ekade bashada engihlale ngihlangana nabo abanye bengithumelele ama DMs ngikuthumelele la bebonisa ukuthi waba nomthelelo ongakanani ekuqiniseni umshado wabo yezwani mama kunezingane ezincane ezihlale zingicela ama contact details akho la zifuna ukukhuluma nawe ngoba kunezinto ezithile ezayithanda kuwena ezinye zazo okuwukuthoba nokulalela ikakhulukazi abantu abangenhla kwakho ngenzela ukuthi ke mama kuyenzeka ukuthi njengoba uwasenkandla nje uthi mawusufika eThekwini uyihlanganise nezindwendwe zabesifazana abazokutshela ukuthi bazi amalungelo abo bona abathathwa kanjalo uqala ungayinaki lenkulumo izigcina isikungene ugcina usuyilolu hlobo lomuntu wesifazana ophendulana nabesilisa ugcina umuntu wesifazane onemibono ocishe ngayo yonke into ugcina kungekho umbuzo wena ongenayo impendulo yawo kugcina kunokuxokozela ngisho emendweni wakho nasebudlelaneni onabo ngenxa yokuthi uyixube nabesifazane ngilinde sisi ngilinde dadewethu ngilinde ngane ugcina usuyixube nabantu besifazane abazokwenza isiwengu sibe sikwazi kahle thina ukuthi wawungelona lolo hlobo lomuntu wesifazane sigcine sesikugroupa nabo ngisho ukuthi ke dali enye izinto engakwenza ngithi ake sime kancane ukuvela kaningi la kwakuhlangene nokuthi sekukho nezinye izinto engiye ngithi mangiyiqaphela ngibona ukuthi sekuyitheku ke leli ngiqala ukudideka lapha molase waniswa abantu asebelobe isiqina noma yitheku ngamiso uwe alright ngicabanga ukuthi uMashezi wasekuqaleni lo isibonelo esihle kwabesifazane abasemva kwami naba phakathi nendawo ungeve uthobile Madlaba ngicela ukuchaza-ke lapha Vundla ngicabanga ukuthi njengoba bona bengakakhompreni mntakwethu ukuthi basakuthanda ngisayibambe umthetho omdala ngaba owesifazane mangaphosi bokuqala ukwazi ukuthi iyandlula lento yokuthi uma umuntu wesifazane uhamba ukhalela-ke nje ingqobeke suyifica-ke sekukhothoziwe-ke ensimini suyakhala ukhalela ingqobe ngaba owesifazane nje ohlala izwini lokuthi uma uwumfazi nje uyohlezi uyimbokodo noma ungagingqikela ematsheni
ungakhi ngigele emlilweni ngisayibambe kanjalo nje abafazi basangithanda kuwe namhlanje. Ngithi mina kuwe mama ngiyabonga uma abafazi besakuthanda. Kuhle ukuthi uma ufika esikokoleni seyidokofela nabo bonke abakwene nidlala nabo lezi zinto ezicacisa kahle indima yowesifazane zisibambele nemizi yobaba ngoba ime kahle imizi yobaba lapha ngaphandle imiswe yigunundu labesifazane abathi mabephuma thothi bayobhalansisa imindeni yabo. Kuhle lokho mabakuthande kadlala. Kodwa qinisekisa ukuthi nasendlini ke la impela kufuneka ngabe uthandwa khona impela ke. Yezwa mama. Uyathandwa nakhona uthandwa ngendlela efanayo uma kungekhona ukuthi kungaphezulu kunalapha kulesi sikokela esikhuluma ngaso mama ngoba owesifazana omuhle umumatha amanzi mntanami umumatha amanzi. Ubufakazi bokuthi ngithandwa ngisho la ngithe gozo ngakhona ubaba omncane othe wavela emva kwakho ukube bengisinqabanqindi nje somfazi ungaba kashongo ngisho sawubona khona omunye umhlobo wami wake wabasebudlelwaneni nothile wesifazane owesifazane wayengathandelwa khona kwala kubo kwalomhlobo wami kodwa mabeke bangena endlini laba bobabili hayi ngizama ukuthi ukuthandwa umndeni kuhle kakhulu futhi kwemukeleke emndenini kodwa kuhle kakhulu uma nani masenivalele nendlini nalona wakho niqhubeke nithandane kunokuthandwa umndeni nibange nalo wakho. Yawuba umehluko kusho ukuthi noma sengivalelekile uqhubeka kube kuhle lapha kwami. Uvalelekile njengamanje kuhle. Awubona umehluko? Uvalelekile manje kuhle njengoba usitshela ngogumede nje. Gumede ungubani na? Asilu lapha mntakwethu bengenza nje ukuseka Senzani man senzani siyadlala. Mana dad. Senzani ugumede uyini? Ugumede uyini? Mazi ukuthi angimazi ukuthi uyini umuntu nje njalo ukumbona la e-bus stop. Okay asilwe ke senzani. Asiyabonisana enkulumeni. Bonisana ngogumede. Yakujabulisa. Okay mntakwethu kusho ukuthi ake sikhiphe ugumede nalentombazane yasebhasini kule nkulumo. Ngeke wami uzohamba kahle. Cha man ugumede ufakwe ugumede yebhasi. Ugumede ufakwe intombazane yebhasi noma bevele khona. Ubekho akuyona into ebengiyinakile lento kagumede sengiyinaka mawusubalula le ntokazi yebhasi ukuthi isimo esifanayo. Ubelokho ekhona kodwa ugumede. Uhlale khona lapha ezantsi la ezantsi uhlale. Azivalelisana ke man. We baba. Ba. Asivalelisane manje. Wena ngifuna ukuxoxela yona. Hayi manje. Ubungxoxela. Awashayela izandla wayatha. Sengiyavala ke la kulo live. Uyayidinga njalo le ndaba emnandi. Indaba yani. Umntwana akekho phela mama. Ubani ugumede? Umntwana akekho. Sengiyayivala ke live. Woza la ngizokutshela. Kuphi emafletini? Yiyo lo mqondo okufaka ugumede. Umntakwethu ugumede ungena kule nkulumo e-flat. Namanje awuliboni iphutha. Hayi ngicikwe le ntombazane yebhasi. Fine. Ngisazokuxolisela ke lokho. Awuliboni yini iphutha endabeni kaGumede? Hayi. Awuliboni. Wena mntakwethu uyalibona iphutha le ntombazane yebhasi? Ngiyalibona. Mawukuthi bekuyiphutha ukuthi mina bengingabonanga lutho lubi. Mawukuthi ke ukuthi le ntombazane yebhasi ingene kambi. Hayi, kumina bengingakuboni kuyinkinga mhlawumbe sixoxizele ugeneral. Sorry mawukuthi. No, hayi ngiyayixolisela impela indaba yentombazane yasebhasini ukuthi ngichaza ukuthi umntwana uye enze njani. Yini ebalento ukuthi mawulive kube khona uphazile kuthiwa uqondanise nomoya khona ungaze uespy. Uhlale kakhulu. Hayi vele futhi ngihlale kakhulu sengajabula nokuphuma manje. Ngiyavela sengihlale kakhulu. Okay mntakwethu. Sengiqala ukwenyanya.
uzakuthi nyanya Sengiyanyanya. Ngithi mama ya mama. Sengiyahamba mntakwethu kodwa ngijabulile ukubona yazi. ngiyajabula nami ukubona wevundo Nokubona nje emphakathini shem. uNkulunkulu akulondolozeke agcine ngizwile le msebenzi oyenzile lapha. Ngitholile ukuthi wengane madoda wengane. Abantu abazi ukuthi wena njalo ade ungaka manje. yazi ukuthi azade ngikhumbula wevundo ukuthi kade ngimncane zolo lo but there are things owangitshela zona I think usukhohliwe nawe Nepho ngiyakutshela mpela. hello ngakho njalo ever since ngahamba ngaleyo ndlela ngiyabona nami ukuthi kwenzakalani so nje ngigrateful. Ngiyabonga mama sekusele nje uthatha okukodwa ke kulezi zinto engakutshela zona nazo nawe i-add futhi. Le ukuthi indoda mayikhuluma uzongilinda mhlawumbe. Ngisakuncoma la ukuthi yazi umsebenzi usuwenzile. Tshela kodwa ngelinye ilanga. Suqedile ukuncoma. Singithi ke mina ke entweni ongcumela yona ke baby. Sekufuna ukuthi u-add futhi ukugodwa. Ukuthi mayikhuluma ubaba wena ke umumatha amanzi. Umumatha amanzi. Ngisho ngabe kuthiwa impendulo futhi unayo. Uma iphambene nalento ayishoyo ngathi ukuthula kancane. Kodwa nje mhlawumbe mase kuthe dwe naye sehlile leli gweba benalo bese uyaphinda ukuthi hayi baba mhlawumbe ngeke kuzwakale kahle kodwa bengifisa ukulungisa indawana nje incane indaba yasekuqaleni bese ke uyabo mubambe kanjalo mntakwethu ngicela ukutshela lo mendo engizamela wona engunegotiatelela wona nakwaba kwethu ngeke nje uwine kimina ngedwa uyowina nakwaba kwethu uzuwine ngisho nasesigodini sakithi uzuwine nasesifundeni sonke sasoyaye nyathi uyangizwa mntana injalo nje mntakwethu ke ilokho kodwa lokho akusho phela ukuthi uvuma ukuthi indoda ivele ikuthathe isinome kanjani. Yebo nakhona lokho ukuthi nje ugcina ususesicengeni noma ususesicakini samadoda angakuhloniphi. Yabo nje mina uma ngathi uhamba nami kukhona umuntu ozovela kuhwithe nje isinome kanjani. Hey ngesizezizwana mina. Ngingaqeda ukuxabana naye ngithi mase sisodwa nawe ngithi uwe kodwa oyijwayezanisa nabafana. Mina komfana mina onganginwephula mina noma intombazane enganginwephula nje isinome kanjani. Balekela ukuthi aqala caba ngangithinte ngothi mayifuna ungithinte bese ngiphendula ngithi yanga na ukuthi ufuna usizo lukanjani ngifuna leyo nto. Ngiyangizwa mama. Awumuwa bamba leyo nto ke ngiyakutshela ukuthi ke uyobeke usuwanda ke ngoba sengikwandisa ke nami ke usabalale ngoba angakeze ukwazi ukukwandisa uma ungakafiki kulento engisho. Bye. Bye-bye. Ngiyayicela ubhubesikazi uthi that one is a lesson to all women, all the women in the world. So ke kodwa ngiqinisile ngalento engishoyo mama ukuthi yehlisa manje ukuba unqafu ayimuzi ukuba kuwena mntakwethu noma emhlabeni nje emhlabeni nakumina yonke indawo nje manje phansi imthwalo kweqhuvuzela. Ya ngiyazi ukuthi kuyenzeka kube ufuzo mhlawumbe ngabe ufuzo uanti ngabe sonke ekhasi njena but into engiyishoyo hayi ngitedela phela ngiqede mama isiyalo engisehlisa emntwaneni ngehlisa isiyalo emntwaneni. Aphinde ke baby awusifuni lesi siyalo sinafaka basekhaya
Cha bo. Bafaka kanjani abasekhaya manje ngoba mina ngithi kuwe ngisho ngabe uthi. Okay, mangicela ukukhuluma nawe wedwa lapha. Hello my baby. Azamuhle. Yazi ngiyakubona umuzo zokhuluma nami ukuthi yini le dala ukuthi ungasheshe ungene ube live. Yini le? Ubusawe popota. Ngani tari ngani bo? Yini dala ube muhle kanje wena ubuvuke ngoba siyazi ubusalela ulalelethi. Angiyipopoti uyazi mose ukuthi angiyipopoti. Wena ulalelethi nje ulale ngo3. Ngilalelethi yes uyazi but angizipopoti lokhu nobufakazi bakhona nawe. Hayi khona nto le. Wena awufonela ngathi ngene emoyeni yezwana. Wathi wena yes. Umata laba ba. Umathi uhlangana laphi nokuba live? Bengifuna ukuzohlala phansi. Usho muphi umata? Mata. Suyibiza ngomata manje. Mata. Nami sengizoke ngithe mama awulethela umata lapha. Ngithi njani umata ulungile sulungisela nje umata. Ngithi hayi mama ngicela ulungiselela umata bese uyawuletha noma sengingeze sulungile umata. Ngiyaqhubeka nento obuyeni. Alela kodwa ngicela ukutshela yeso. Sengiyavalelisa kezo. Ngiqinisile kodwa kuleyo ukuthi khohlwa abantu. Ngiqiniseka ngempela kuleyo nto leyo. Ngoba abanye uzokhuluma bazokhuluma ubeze namhlanje. Bekhulume futhi uphile. Bekuyalela indlela okuyiyona yona okwangempela futhi. Kodwa futhi the very same person okunikeze okuhle izolo usangakunikeza okubi namhlanje. Yayibona into engichazayo. So ke kubalekile ukuthi ukhohlwe umuntu buze ubheka kakhulu lokho akushoyo nalokho akumeleyo. Uma uyibambe kanjalo mntakwethu ngiyakwethembisa ukuthi uyobuyela ekhaya usuwongcono kakhulu ukunalo suwe manje. Mina into engiyithanda ngawe iyodwa. Awukho ngcono nje in terms of ukuthi sewubukeka kanjani ngoba siyakukhumbula ufika la eThekwini. But angikhulumi in terms of ukubukeka mina. Sengikhuluma nje nangezinto ozenzayo ekhaya ezisibonelo sokuthi umntwana ufike lapha obekhona wazizungeza ngabantu abanekhaya emqondweni abanemuva. Ingakho ngeke ukwazi mina mangikhuluma nawe mama ngingalifaki ikhaya lakho. So ke uma ungezwa ngihamba ngikhuluma bese ngifaka ikhaya ingenxa ukuthi yonke into iyona mina ngiyithatha ngokuthi vele isuka ohlobeni lomuzi onjani oqhamuka kuwona. Nabo bonke lobu buhle sesibone sababaza siyizwe bubuhle vele ongabuxwayi ngoba ukhulele kubona ubuthathe kwabakweni. Uyangizwa la ngihamba khona mntawethu. Hayi ngiyakuzwa wena. Upho sizomdala. Sekhaya kodwa uzokhuphuka ngamaholide. Lo waseGoli. Hey Lowana. Wenzeni? Sadinga uxolelana naye. Khuleka uzofika ngamaholide. Sadinga uxolelana sesixolelana sewukuthi nje phela ufuna khona lethu ukhumelana umlotha. Khuleka nithelelana amanzi. Sithelelana amanzi siphilelane azi ukuthi hayi ngingowakwabo naye futhi ungowakwethu. Khuleka. Ade kubuza umalume. Usenjani umalume? Umalume umbhakaza kudlikele binazi imbuzi phela phansi kwesitilo. Ade kubuza umfobo ubhuti kamama etuphi mashezi. Ngathi mina hayi kulungile ngimphendulile kodwa wabuza ukuthi siyoyanini uyobona kubo naye phela uthandwa kashezi naye. So wayesethathiwe into indaba ukuthi ke bathi ngugqoka amabhadi athi malume mana kancane kuyosho mina khona enye into engisayihlola. Samfunda. Hayi angisafundi lutho khona into sengiyifundile ngizama ukuyikhipha.
khona into engisayikhi futhi ngiyikhipha kancane izogcina futhi iphumile mhla yaphuma ngiyoyibona uma isiphumile bese ngenza-ke angeke ngikwazi ukuyenza manje kodwa ngithi iminyaka emihlanu ingakaphumi nabonke ngiyakuzwa yes ngifuna kuphume yona ngeke ngikwazi mina ubona la ngizwa kahle kodwa le ndaba ngiyazi ngawo ukuthi umuntu maselokhu abe ngiyakuthatha mntawethu ngicikwa nje ukuthi wena uhamba umaskandi ngeke nguvimbeke kumaskandi nawe umsebenzi wakho ulawo kodwa mntakwethu umuntu akanqendi ukuvika ngethuphe lokuthi ngicikwa mina ngicikwa into evele-ke nje ifanele iyacika kodwa uNkulunkulu emuhle sihleli emthandazweni sikhuleka ngokungaphezi okungenzeki kubantu kuye kuyenzeka uyabona so-ke sizokucelela ngoba ezinye zezinto eniyizona abantwana bethu akukhona ukuthi niyichuzile zinehle ngaphezulu nayithola seniyizona ningazi nani ukuthi kusukaphi futhi ngiyazi ukuthi kuba kuya ngani ngabe le nkani eninayo ukuphikisana nabafana aninayo ngoba angeke uze wakhiwe umuzi mashezi nobabili ningabafana ngeke angeke wakhiwe ngilibeka ulibeka angeke hayi kulungile Vundla ngiyezwa ngizwa kahle inkinga uzwa manje kusasa uzobe ungasezwa yabona namanje ungenza inyoni-ke manje uzovuma itekishayo ngithi ngizama ukumumuta amanzi uyamumatha mwenza njani hayi sifani into engakutshela yona iyodwa kodwa nabazali bami sebeyawubuka ulife wethu kwazi nje lokho ngiyazwakala hayi bye mama ngiyangibongiza kahle la emumatheni uzofika amanzi ephethwe yimina wena uthi uyakhuluma ngithi ngiyila engikhona wena uthi finish ukukhuluma awubhayi-ke baby bye sharp